Anginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli kaMbanjwa impunga yesintu. Unduna kaNdaba uNtombezi yamncumela uSizwa zemkhombisana esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engadibanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Anginibingelele bafowethu uma uthanda kusijoyina kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli kaMbanjwa umshana wakofuze fulele. Laba bafowethu akukho okutheni ngimpunga yesintu engiza nako kodwa ngithake ngizochaza ngichazela abantu ngale button leli likhona la elibhala ukuthi join. Abantu abaningi ke babuzile ukuthi le button lani kodwa ke namuhla ngithake ngize ngicacise lokho. Le button leli libhala ujoin ibutton lelo lokujoyina as a member, i-membership button. Uma kuukuthi wena uyafisa ukujoyina as a member kukhona ke ama level lapha ngaphakathi awu3 uma usungena khona. I-level yokuqala iwu30 okusho ukuthi uma wena ujoyina as a member kusho ukuthi njalo ngenyanga kukhona u30 ekuzofanele ukuthi ufake kwimpunga yesintu TV. Kulowo 30 ke bafowethu kukhona izinto ezithile osuke impunga yesintu izokwazi ukuthi ikulekelele ngazo njengane member ye channel yayo. Engisho ukuthi ke bafethu ngizokwenza isibonelo ku level 1 mhlawumbe ukuthi wena uzofaka lo 30 ngenhloso yokusupporta umsebenzi wempunga yesintu nanokukhombisa uthando lwempunga yesintu TV. Into eyenzakalayo kulowo 30 loyo kuba khona izinto impunga yesintu eyazi ukuthi wena njengane member yempunga yesintu TV uma kukhona imibuzo ethile ofisa ukucaciseleka kuyona kufanele ikubeke phambili ngaso sonke isikhathi. Kodwa ke inhloso enkulu ke labafowethu ukuthi nje umuntu nomuntu onothando lokusupporta impunga yesintu TV afake lokho okuncane ama level ahlukene ke bafowethu. Hayi ngoba naku sicela imali ukuthi mhlambe sithi abantu sekufanele bakhokhe, cha. Into le eshow YouTube ukuthi kubalekile ukuthi ngoba impunga yesintu TV iyakhula asiyenze ukuze abantu abanothando bakhona ke sebeqalile bajoyina abanothando. Hayi ukuthi mhlambe kukhona umuntu mhlambe ophoqiwe, cha. Akekho umuntu ophoqiwe. Ngithake ngizeke bafethu ngizochaza ngalo le button elibhale ujoin ukuthi lana mawungena nje phakathi kulona uzobona lapha ama level ahlukene kuzoba kuwena ukuthi impunga yesintu TV ngumsebenzi wenzayo ufisa ukuyixhasa ngani. Uma unothando mungenalo futhi uthando uzoyeka kanjalo ngoba akuphoqiwe umuntu bafowethu. Hayi ngoba naku ukuthi mhlambe sifuna imali kodwa senzele ukuthi abantu nathi masibasiza sazi ukuthi hobani esibabeka phambili ngoba nabo basibeka phambili. Angibonge kakhulu ke bafowethu, ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Wayengibeke inkalo mingi mbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo mingi mbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo mingi mbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi.